Essas bombas! Agora,
Ai bamba. We are. Jom gabi akan jani sunu mutri kucina. Jom gabi biye sunu mutri. Jom gabi akan jani.
Hayi nakula sesikhulile stikile. Seyiphelile. Insizwa ngiphela kahle. Awungishaye bhuti, awungishaye nje. Umfowethu, ngiyichaze ukuthi hayi ngiyintsizwa. Umfowethu, naku hayi ngiyintsizwa phela ngiyabona kanti ngavuma. Ngifaka la. Ngaphi kona ke? Asenze kufaka la. Manje singako. Mina ngivele la lo muntu ecrasha ngiyakuyena. Yabona thanga amakhatholi isiqunga lesi. Isiqunga lesi hawu umuthi. Nasi isiqunga. Sifikela umuthi, asidala ngomuthi. Umuthi umuthi.
Bene casa dare già no mundo. Oh, David! Oh, no, David, let's have them Robots wacela kube insizwe zalezimbolweni ezisenkulu. Into engifisayo bafanele bana inhlonipho ukuqala nje. Ngoba ngumkhulu. Umfana azi ukuthi imekhulu uyahlonipha usiphatha ngendlela yokufana lonke azafika emsizweni. Umuntu ebalekile ukuthi umfana ahloniphe ahole kahle insizweni njalo futhi umlaleli nje umfana ohlonipha kakhulu esigodini. Yabona abafana babukele kuyena ngoba nababukele kuthina abafana abancane. Bathi lokho nje baba ngiyafisa ukuthi nje abafana bala baziphathe kahle kakhulu. Bazi ukuthi insizwe ngiyahlonipha umsizwe abo uyinsizwe ngoba ushaya indumo uyinsizwe ukuzihlonipha wena oqala nje. Wawu uthi insizweni uyazihlonipha futhi insizweni awenzi noba yini. Insizwe ngokuhlonipha kakhulu abamakhasini ngiyabonga. Fula washama. Fula washama. Kabe. Bano bapha.
shama fi. Mkulo wa shama. Mkulo wa shama. Esitabe bano bamba. Mkulo wa shama. Ha shama. Ha shama. Mkulo wa shama. Ha shama. Ha shama. Mkulo wa shama.